Izibongo zenkosi uMangosuthu Buthelezi. Imbabazane kaMahaqa ngoba ihaqa amadoda kwaze kwase ngabulela ubuthongo. Inkunzi beyithibela abakwadokadunuswe useqamlingwana beyilingile ngoba ilinga abasemvathu ummemezi kaZulu memeza amajaji abavela eningizimu avela nasenyakatho umnyikizi wezintaba ezilukhuni unyikeza ugudlankomo kwaye kwasamazama ingome intaba zodwa ziyobikelana izinyoni ziwashaya amaphiko zithi zikhulu kwaphindangene usu lelidume kwaphindangene lahlu ngunkomana obezalwa ngunsukumbili lapha ngasedengeni usiyahlayahla esingayimkhonto yabongameli yawa phansi wayexosha ungeyengu ezalwa nguniyona kwaba kamthentezi isu lelidume phakathi kwey'ntaba ezimbili ngoba lidume phakathi kwecuthebe nodayeni layithatha iy'hlangu zenduna layithatha ekamthako obezalwe bathenjini layithatha ekahloma endlini ubezalwa mthozomana layithatha ezikamkhundlulu obezalwa usawoti layithatha ezikasibhisha obezalwa shameni inkonjane kamaduka edukele ngasekoloni ithi isibuya isifaka iziqu isifaka ngabamhlophe uchibe eliphezulu ebelisezihlalo eliphuzwe ngabafana bengabakaphaphu laphuzwa ngujozi esalwa ngophaphu laphuzwa ngumfuze ezalwa ngusideni Yaphuzwa ngunqatho obezalwa ngungcongcozana umdabulankungu kuvela ilanga lapha emona ingqungqulu eshaya amaphiko phezu kwasemone izincele zamadoda zadudumela.